Sinodaba esike salenza la ngaphambilini. Ngicabanga ukuthi ngenyanga edlule mangaphosisi noma the month before last lukaSisi noma ngasakhumbuli kahle ukuthi igama lakhe nesibongo owayekhala ngomyeni wakhe ukuthi uthwele ngaye babeshadile kodwa wagcina kusesike eshiya phansi emendweni waya ngaphandle waze wayihambela ke ufuna impilo engcono sekuvelile kumyeni wakhe uzoyiphendulela ke eyinkulumeni ezayishiwo uyena udadewethu kodwa ke sinaye uzoyichaza ukuthi ubaba ubani. Sawubona baba. Yebo sawubona. Siyaphila njani? Hayi siyaphila singezwani. Siyaphila ikwaqala kithi madoda. Yeah. Ubaba ubani? Magama kaMthetho. Hawu Nyamboza. Yeah. Hey sibonga sakaMthetho hlele nje kuthiwa Mthetho iphi imfene. Ikumthetho imfene. Iyipika ngapha ikhonjwa kumthetho. Ukuzwa kuthini? Hey Nyamboza nje. Kusho ukuthi khona okunye okuzayo. Sanibingelele emakhaya kophi nakophi khona nibingelela umduduzo wami khona sivela kwenhlangano ithuleleni organization bayangijova ke abafana bathi ngesingisi Shut Up TV batoli ukuthuleleni negama mu sesingesini bathi ke uShut Up TV. Cha nganza ukuthi sivela kanhlangano ngithuleni TV la sikhona sinodaba esike salenza la ngaphambilini. Ngicabanga ukuthi ngenyanga edlule mangaphosisi noma the month before last lukaSisi noma ngasakhumbuli kahle ukuthi igama lakhe nesibongo owayekhala ngomyeni wakhe ukuthi uthwele ngaye babeshadile kodwa wagcina kusesike eshiya phansi emendweni waya ngaphandle waze wayihambela ke ufuna impilo engcono sekuvelile kumyeni wakhe uzoyiphendulela ke eyinkulumeni ezayishiwo uyena udadewethu kodwa ke sinaye uzoyichaza ukuthi ubaba ubani. Sawubona baba. Yebo sawubona. Siyaphila njani? Hayi siyaphila singezwani. Siyaphila ikwaqala kithi madoda. Yeah. Ubaba ubani? Magama kaMthetho. Hawu Nyamboza. Yeah. Hey sibonga sakaMthetho hlele nje kuthiwa Mthetho iphi imfene. Ikumthetho imfene. Iyipika ngapha ikhonjwa kumthetho. Ukuzwa kuthini? Hey Nyamboza nje. Kusho ukuthi khona okunye okuzayo. Hey Nyamboza kwathi uthwele wena uthwele nje ngihlehle nje ngingahlehli. Hey. Yikho phela lokho kungilethela ngoba nami kungiqhamukele ngenhle Ukuthi uthwele? ukuthi ngithwele. Kahle uthwele wena. Lutho. Angithi yabo njengoba ngile. Yeah. Ngiqashe imoto ukuthi ngilethele. Yeah. Umuntu othwele uhamba ngemoto yohlobo alithandayo. Angathenga noma iphi imoto yohlobo olukhona emhlabeni. Ahambe ngayo. Kodwa mina ngiqashe imoto manje emsebenzini igrosa ngilayishe taxi. Ungathi ukuthwala okunjani ke lokho? Ake singene nodabeni lapho baba sibe nomama la wachaza usizi lakhe la. Yeah. Ngiyajabula nje ukuthi uvelile. Ngoba abantu abaningi bebaze mhlawumbe ukuthi ke izinkundla zokuxhumana lezi sezaphenduka ke ihubhu likaBhejane ezini zakhe izitolo engekho. Cha akathweleni sikhuluma ngento esuke ikhona ngane zakwethu asidlali. Ingoba mhlawumbe la ungakabi nenkinga mhlawumbe nenkinga yokubona udinga isidingo sokuthi uthole uthuleleni. Taka baba la umakoti ufikile wakhuluma ngawe nangomendo wakhe kwenzakalani? Shothi njengoba wayechaza ukuthi sasixhunyaniswe omunye sisonta naye noma ngeke ngilisho ibandla. Yebo. Shothi ke ngase ngifika ngakubo. Yeah. Sesivumelene naye wayesengikhomba ukuthi angiye ngakubo. Ngase ngiya ke naye wayemuntu ozoba khona. Ngalolo suku lolo. Asathi masifika safika sathola ukuthi akekho. Shuthi ke yangena inkonzo ke kwaba kuhle kithe mayiphela ke inkonzo ke. Kusho ukuthi ke ophethe kuleyo ndlu yesonto le wayesethi awuyinsizwa. Then zela ukuzosonta nje noma khona mhlawumbe okunye nihamba ngakho ngase ngithi wayesethi lo engange ngaphansi kwakhe ngoba phela kwamanye amasonto uba nomuntu okuphethe. Yeah. Nami kangenze kanjalo ngoba phela into yami yayiza ngeqiniso. Yeah. Ebesethi cha khona usise size ngakho khona insizwe ifuna ukumthatha base bengikhona. Yeah. Wayesethi ke lo baba hayi abantu balapha na abekho ngoba izulu lalingelihle. Futhi naye lwenize ngaya akafikanga. Kodwa into ekufanele yenzeke sizosuka la siye lapha ekhaya konina lekhuliswe khona.
sasingakuhlosile ke thina ukuthi siye lapho ngoba phela uma emzini nomuntu usuyokhuluma ngeenkomo uvele nje uqhamuke ufaka izandla emaphaketheni. Masifika ke lapha yana ke basamkela abantu ababekhona oanti bakhe bese ngapho hlangothini lesilisa bese kuba khona owasemndenini kusho ukuthi mabe nenkinga cishe ukuthi umuntu okuyena oyabizwa ngoba noma ekhona umalume owayekhona kodwa ukhona omunye futhi omdala kubona. Masifika ke lapha ngikhuluma kabi ke lokho ngoba lo engithi nami ngangingaphansi kwakhe akamseke emhlabeni. Usethi ke lo baba ukhona ke lo baba lo okhona wakulowo mndeni lo engimshoyo. Usethi ke mase esezudaba esize ngalo. Usethi ke bekungakuhle anganoma ngalisho yini igama lakho ngoba phela wafika kwalisho la lo sisi. Hayi ngiyakhuluma mfethu. Usethi bekungakuhle ukuthi uNtoko akaqala yo testo emzini ukuthi angakwazi ukubamba umendo. Kwakufanele ke mina ngilandele lapho ngaleso sikhathi amazwi alo baba. Kodwa ngokuthi ngangixakekile ngishonelwe umakoti ozala leyangane njengoba ngifike nayo. Yebo. Yayincane lo ngane njengoba afika achaza wathi le ngane wayifica ina 4 years. Le ngane ngiyikhulise ishiyo unina. Ishintshwa yimini ipampers igezwa yimini ifidwa yimini. Makufika isikhathi seyoke eclinic kuyimini oyihambisa eclinic engekho umuntu engimtholile. Shuthi ke ebesethi lo baba bekufanele ukuthi akaye ko test ukuthi umenda ngawubamba yini. Kwathi nje ngci emqondweni wami ukuthi lento ngiyilandelele ngoba ifika nje vele ngixakekile ekhaya umuntu ebekuthi ebengithi uzongakhikhisa umuzi sekwenze kukaNkulunkulu. Yebo. Hayi ke kwaqhubeka ke bese besinikeza ke indlela esizolobola ngayo. Kumina utheni unezingane ezimbili. Ngase ngicimela ke ngavuma ukuthi ayikulungile ngizomthatha. Ngalobola ke kwaze kwafika ekutheni ke manje sengiyombesa. Ngiyambesa ngiyakhehla. Kwasukuma omunye umama shuthi ophethe umama kulowo indlu yesonto. Wamiyala nje wahlala phansi lo mama ngoba kwasukuma ke lo ubaba naye shuthi ngoba emasontweni kuba khona phela umama nobaba. Yebo. Wasukuma naye wamiyala ngokungaphezulu kwentombi mayisuka izophuma iyogana iyalo izalukwazi. Wazi wakhala wakhihla isililo njengoba ekhihla isililo la. Nakhona futhi lapho kwathi nje ngci emqondweni ukuthi awu lo muntu oyalo kangaka engathi useyoshada kwenzakala. Hayi ngiqhubeke ngilobole ngiyikhipha inkomo lufike ngokucela umshado bavume. Njengoba ethi izinto zazenzeka kalula nje uqinisile zazenzeka kalula. Ngangilobola nje kalula ngoba inkomo zazikhona isibaye. Manje ke inkinga ke isizoba sekutheni ngimthole evele esebenza. Wayesethi yena ngeke akwazi ukuyeka ukusebenza ngoba unezingane. Lezo ingane zayihlala kubo kwazo. Bese ngithi mina ngoba ukhona nje ubabwazi kanti akazondlini. Athi hayi akayinaki. Bese ke hayi ngimvumele kasebenzeke nami ngisebenze kodwa kushuthi iholo lakhe lalingaphezulu kwelami kakhulu ngoba yena wayehola imali la ko 10 11 12000 ngenyanga. Mina ngangisenkontrakini njengoba ngisenkontrakini namanje ngaleso sikhathi ngibengihola 2000 nge49. Yabona ke igebeke ukuthi ke lihlukene kangakanani. Malini izulu enkontrakini awusebenzi. Kushuthi ke kwanokuthi ke umuntu ofuna izinto eziphezulu ngoba yena unemali. Ufuna sengathi impilo nami ngingayibeka kulelo zinga eliphezulu kanti manje amandla walingana. Kwahamba kumina umsebenzi osuyabheda enkontrakini ke kunjalo. Nami komunye unyaka yasebenza komunye usebenzi. Kwashaya kwafika ke isikhathi ke sengilobolileke sokuthi sesiyashada sasina naye.
mase sisinile naye ke kwafika isikhathi phela mawusebenza ke kufanele mawungasebenzi ugoduka ekhaya ngoba uganile. Yileyo nto besibanga kakhulu ukuthi akasafuna ukubuya ekhaya. Mangithi noma ngifaka imali ngithi akagibele. Athi hayi kuyabiza ukugoduka ukwesta imali. Hayi ngahlala ngilokho ngibekezele. Kwaze kwafika isikhathi la ukuthi lento angiyibikela umndeni wakhe. Ake ngicela umndeni wakhe ukufike. Sesiphumile ekhaya elikhulu la esinele khona. Ngokuthi ngibona ukuthi indlela anomoya ophezulu ngakhona umuzi mkhulu unabantu. Uzongithethisa amacala exabana nabantu legcikeni. Ukuze mina ngigweme indaba zokuthi ngithuke sengithetha amacala egcekeni. Ngcono ngithi kuyena hayi asiye kofuna enye indawo sakhe khona. Ukuze masixabane lapha kude kungathinteki labantu abalana. Ngempela ke sithola indawo ke. Ngaleso sikhathi ke mina ke wangiphelela ke umsebenzi ke. Njengoba umuzi ethi bengicela igazi lakhe. Angithi ke Mkhwanazi umama wakhe esebenza wena ungasebenzi. Makuphela inyanga phela uzoyithenga igrosa ngoba mina ngihlele ekhaya nezingane. Lezi ngane mayibuya esikoleni ziwashelwa yimina ziyangcolisa zincane. Ziphekelwa yimina. Yena uthenga igrosa. Yilapho ke la ethi khona mina ngicela igazi lakhe. Kushuthi ke leyo nto ke iyonto engiphathe kabuhlungu ukuthi ngangithi phela mina sibambisene sakho umuzi kwangisho ukuthi mangihlele ekhaya sengizohlala unomphela. Khona ke iwombe kwakufanele kube ngabe ngangimbeka so ngazi isandla njengoba wafika la wathi bengimshaya. Khona iwombe kwakufanele kube ngangomuntu osheshayo nongafundisiwe. Ngoba khona umholi wezenkolo engimhloniphayo wathi indoda eshaya umfazi wayifana nemfene. Manje ke ngangathandi nami ukufana nemfene, imfene isilwane esibi. Ngangigwema ke ngaso sonke isikhathi ukuthi maye efuna ukungifaka empini kungafiki la ukuthi khona ngimshaya. La ngalimbe ke le kuthenga olunye usuku ke kusebusuku. Wavuka wagoba embedeni wathi ngxinge ekhanda phansi ngaphaphama. Ngiphaphama ugobotisile. Ngithi mina yini ngitshela ukuthi mhlawumbe ulunywa isisu. Athi yena nginengane ashe ngomoya ophansi athi nginengane. Ngithi ingane isima kanjani le? Athi hayi khona enye ingane encane enginayo. Angithi ngifike mina empilweni yakho athi unezingane ezimbili. Le isizovela phakathi nendawo. Sengiyambuza ngithi mina hawu ungasho ngani ukuthi khona enye ingane esithathu. Uthi yena wasaba ukuthi umendo uzobhidlika. Angithi mayesho la uthi wangithanda mina engangithandi ngezinto zami lezi zokuthwala kushuthi okuyizona. Tophehla lapho ukhamba. Kushuthi khona izinto engangizenza ezenza zagcina wathola sengithanda engangithandi. Njengoba ethuka ubeka ibambi imithi. Angithi uyabona njengoba ngichaza ngithi ngisebenza enkontrakini namanje ngisebenza enkontrakini. Enkontrakini awuhlali kanje studio. Usemgwaqweni uthi uquza uthule enkontrakini koloze lishona ilanga. Idust iyangena ngaphakathi. Manje na ke bengihlale ngithumela abafana ngithi abongixebulela igcolo lokuthi ngikwazi ukuclean isifuba. Ngoba ngisizwe sihlala sibuye sikhale sinswininize sisuke lapha ishuthi idust isiningi sekufanele ukuthi ngizame indlela zokuthi ngigabhe ukuze ngiphungule ukungcola. Shuthi umuntu ke mawusuku ubone lezo zinto ezinjalo sungathi umuntu okuthakatha lo. Usungathi ke ngithwele ke mawubone umuntu onjalo oba phela uthi yena imithi ubeyibamba. Ngangisuke kuyinto mina ukuthi ngiclean isifuba ngoba ngisebenza edustini nje impilo yami nje kusuka ngo1998 angikaze mina nguthola umsebenzi ukuthi ngihlale endaweni enje ngithi ngiyasebenza. Yini ebimenza ukuthi azacabanga ukuthi umuntu okuthwala la efica ngaphansi yena? Angazi angithi phela wenza ukuthi udaba lakhe luqine.
Ubengaza kubona usebenzisa ugabha ngale mithi. Hayi angithi isikhathi esiningi phela ubengafuni ukuze ekhaya. Yeah. Uma ethi unengane encane uqonda ukuthini? Angithi ke phela nami leyo nto bengingayazi ngizwe ngoba sengizwe la ohlelweni. Njengoba esuke ngo-2017 kumina. Uhambile lokho ngimncenga ngithi akabuye ezekhaya. Ekumncengeni kwami mangithi akabuye ezekhaya ugcina seveza igama lokuthi hayi ngoze ngize ekhaya mase kufela owamama wangibe lo wasibekayo. Ngithi mina yini angithi ke lo mama usemdala. Sahlangana naye lo mama sihamba endleleni siya kuona lo wamuzi. Sahlangana naye lo wamama ngobudala bakhe lo mama wabingelela mina. Wathi sawubona mthetho ngane yami. Esikhundleni sokuthi athi sanibona kodwa ke uvela umuntu osemdala ngiyamthethelela. Manje utshela ukuthi yena yini isancinza sakho. Ngazi ngani phela ngazi ngani ke lapho ngoba umuntu loya omdala kakhulu ukuthi ngiyanqena nje ukumbiza ngoba phela ngigunyazekile bazo angamazi nangu ubhuti. Ngibalela la ufuna ukuchecka lokho lokuthi yini le enze uthi ozo abuye sekuhambile noma emhlabeni wenzeni gogo? Akenze lutho. Usolani ngalokho gogo? Akenze lutho nje ugogo nje engangimazi ngingakafiki kuleya ndawo ngoba emakhaya phela ukwazi umuntu osevereleme. Emakhaya. Nami ke lo ugogo lo wayeyazi uma isalukwazi esingizalayo. Kushuthi ke ngiwumuntu ke nje ngiyingane ekhulele phambi kwabe ihambe isikole ngidlula indlela idlula ngakhona. Ninazi ingane naye? Nginayo ingane eyodwa enye ukuthi iyachitheka. Ike esekhaya behambe naye. Phela ingane ikuyena izingane zahlala nami kushuthi lithe maselijika isondo. Mina ngeke ngisho ngithi uncela igazi lami. Ngoba mangimondla ngisuke ngondla umuntu engamlanda kubo nengamkhiphela inkomo. Ngeke ngithi uncela igazi lami njengoba yesho yena. Ingane yami wayithatha nale ayefike nayo wahamba nayo baqale bahlala emzomusha. Ngolunye usuku mangithi ngiyafona ngazi phela ukuthi usemzomusha. Ngimfonela hayi wayesayibamba ifoni ngalezo zikhathi. Shiya njengoba engasayibambi ngoba ethi ngimemeza ngezikhafule efonini kusho labantu abaqamba mangathi uhamba kubona. Mangifona bese ngithi ngicela ngikhulumise nengane ngoba bengikhuluma naye bese ngithi angikhulumise nazo lezi ingane embili le yafike nayo ngoba nayo sengiyithatha njengeyami. Mayishoda ngento yesikole ubikela mina. Ngikhiphe lokho enginayo mayishoda ngezicathulo ikuthengwe lezo zicathulo mangingenakho anginakho. Beba. Wayithatha ke mase ngikhulumisa nengane bese ngithi hawu sawubona ndoda. Athi yebo. Ngithi unjani athi ngiyaphila ngithi umaphi. Angithi sekuyaphika sekuya kuleli igama lishoyo athi meke wathi uyanyakaza. Mina khona izinto ezingitshelayo evele azizwa mayibamba ifoni ashaye uvalo. Khona izime kwathi uyanyakaza kungena ikholi yami. Lokho ngeke ngikuphike ngoba umuntu nomuntu uhamba noyise emkhulu bakhe. Kwashiswa impepho kwaginqwa inkomo lo muntu eshaya esini. Idlozi limbone ekhaya. Mase ke bese ngithi enganeni hawu umaphi athi hayi baba sisemawodi. Nenzani emawodi? Hayi sihlala khona. Hayi bese ngithi ayinikeza uma wakhe ifoni. Hawu nansi ingane ithi senihlala emawodi. Awungitshela ingane ukuthi senihlala emawodi. Athi hayi ngibona ukuthi uzothetha ukuthi sithutha njalo. Ngithi mina bengeke ngiyithethele into enjalo ngoba ama rent awefani. Ukufika komunye umuzi irent ingcono uthi uyeza kwenye indawo kuthiwa ayikhona indle engcono. Bese ngeke kungamuvi ke lapho. Hayi ke kube lokho ke manje la kule yangane yakhe kulesi sigaba njobe ethi ngangemshaya. Kunezigaba ezimbili ekufanele kube ngabe ngamshaya kuzona kodwa ngokuthi ngifundisiwe ngokuphatha umuntu wesifazana ngimshaya. Ingane yakhe le ayifike nayo shuthe ike yathi sekufanele ukuthi angabe sekuyingane ehambayo. Yadonsa ihlezi phansi ingahambi kwaba sengathi nje ingane ongathi impilo ayikho kahle kodwa ifide emzimbeni uthi noma uyithinta amathambo uthi hayi
iqinile lengane kodwa manje inkinga ayisukumi noma kufanele kuba ngabe yayisithi ifuna mhlawumbe ukuyikhulula yayingasho yayingakhulumi wawubona ngoba isihleli siyithula isikhathi eside bese ubona amangcolo esephuma ngapha emaceleni ngase ngithi ke kumina kuyena yabona lengane angathi ifuna isike elithize la kubo ngona lapho ke mina wathi ayife mayifa ngeke kubone lokho kushuthi ke nayisho kanjalo ukhuluma kanjalo mina ngicofela ifoni ngilele phezulu kombhede anginake lutho ukuthi usedinwe ngaleyo ndlela wavela wasuka nojeke lapho akha amanzi lapha ebhakedeni wafika wangiqulela ngawo amanzi ngathi ngesikhathi ngisazama ukuthi ngizama ukuvuka wayesela izongicindezela obuyabothi ngizovuka ngizomshaya ngalwa lapho ngavuka ke ngambamba ngqi angigadlanga ngimshayanga ngambamba nje weza ukuthi kushuthi ngimbambe ngendlela eqinile wayesetha ngimdedele ngamdedela futhi isigameko lesosokuqala engabe kuthiwa ngamshaya kusona isigameko sesibili kwaba yila esengenile kungakapheli nesonto ebuye esigcawini inyongo zimanzi inanzi zimanzi ayithi mawuzosinelwa noma uzosina kuba khona ama present nami ke kwakukhona omunye ubaba oyeneveni njengoba ngangihlala enhlungwana ngaleso sikhathi khona ubaba weveni oyeneveni ehlala eNtuzuma sengakhohlwa isibongo sakhe ukuthi kwakubani wayethatha ke istaff esisuka eNtuzuma kiwaphe ePhoenix estation sestimela nami ke ngangigibela leyo veni ke isithathe ekseni iphinde isibuyise entambama shothi ngase ngiyabamema laba lesi staff ukuthi nayi lo baba ukuthi ngicela ukuthi ngedate ethize ngizobe ngisinelwa ngicela babe khona kwaqondana nokuthi lo baba kwakhe khona umcimbi naye anawo ngaleyo ndlela ke laba abantu abasakwazi ukuza kulomshado base behlangana bona bebodwa bangithengela ipresent ngangine present nje eyodwa kulowo mshado mase kusebusuku lingakapheli isonto mhlambe kwakoko lalingakapheli isonto ngathi ngilele ebusuku ngaphaphamiswa umsindo okubulawa kwezitsha cha le present le yandle yami yayi 4 room shuthi ama present ayila ekamereni lelisilele kulo engakavulwa nokuvulwa ngangakayiboni nami ngayibona ngoba isiyingcucu phansi ukuthi kanti labantu bebengithengela into enje wayiphihliza yonke kwakufanele ngivuke lapho ngimshaye kodwa ngavuka ngaqoka ngahamba ngawubikela umfowethu omdala ozala le yansizwa nomakoti wayo babe sekhona ngaleso sikhathi ngabe ukuthi hayibona ngimathusi lapha usephihliza izitsha wayiqeda ke nize ningibukise bavuka bese nabo bavuswa labo bese wabefika izitsha kumhlophe indlu phansi uthi uyibulayela nje ngaleso sikhathi akachazanga kodwa ekugcineni wabuye wachaza wathi hayi lezi zitsha zivela entombini mazivela entombini ke pho zifuna ukubulawa yini shothi ke kwase kuthiwa ngoba usethe efika emzini wasusa umsindo ofana nalo kungakapholi imaseko akashweleze wanikezwa nje nakhona lapha intethelelo ngoba kwathi wathenga inkukhu ashwelezele emsamo ngomsindo ubangeni kodwa akakwenzanga lokho akwenzanga lokho angimshayanga ngabiza bakubo ngelinye ilanga bakhuluma naye kwabona bahluleka wakhala futhi nangalo lelo langa ngibabizile abakubo njengoba ekhala la mina laba bakithi angibabizanga ngoba ngangenzela ukuthi akhuluma akhululeka angasho ukuthi akwazanga ukukhuluma ngoba kukhona abantu basemzini kukhona konke nje nanezinto eziveza la ayezisho mama ngokwakhe esadini lakho ekuphi ofisa ukubona kwenzeka angithi phela manje mina
lana ngesikhathi umbuzo wena ukuthi uphila ngani wathi yena uphila ngegrant namatoho akazange akuveza ukuthi mina njalo ngenyanga khona imali engiyikhiphayo ngingaphoqwe enkantolo ngokucabanga ukuthi lo muntu ngamlanda kubo futhi unengane yami njalo ngenyanga bekade ngimnikeza imali u2500 ngenyanga kuthe mangibuka lezi zitayela zakhe azenzayo ngabona ukuthi hayi lenqola eyiphambili nami ngagcina sengingena kwezinye ikweletu ngagcina imali sengiyehlisa umnika khona le mali singasahlali ndawonye kusuka nje ko 2017 ngiyamnikeza le mali ayikho inyanga edlulayo ngamnikeza imali kodwa mase efika la uthi uphila ngegrant namatoho akasabali ukuthi mina khona imali engimnikeza yona njalo ngenyanga ingane yami lo lokho ahamba nayo mkhwanazi ziye bayibuze laba bakwabo ukuthi sibani bani soze kanti obuya nini lokho ngithi hayi uyaphila uzobuya ngenzela ukuthi bangayiboni lengxabano ngoba izingane bengathanda ukuthi zazi ngale ngxabano ocingweni nisatholana naye ocingweni phela besitholana naye kodwa uthe ejika wayesethi yena ifoni yakhe inenkinga yespeaker makufanele ngikhulume naye kufanele ngibhale imessage ngifuna ukushaka lokho ukuthi sikhulumana okay officer sikusize ngakho njengamanje la kaThweleni ekuphi baba engifisa ukuthi nje mhlambe ningisize ngakho ingane yami sengingahlangana naye endleleni ngingayiboni ngoba ngisayazi kade ngayigcina nami njengengane ebingikhonze kakhulu ngiyathanda ukuthi ke ngihlale nayo ngiyibona ukuthi ikusiphi isimo ngoba ukhala ngokuthi yena ingane iyagula inolaka kwezinye izingane kanti mhlawumbe ingane ingoba inengcindezi ukuthi ifunzwe abanye obaba eyazi kahle ukuthi akusibo obaba abanye njengoba esenabantu ababili emva kwabo ngiyafisa ukuthi ngithole usizo lokuthi hayi nami ingane yami ke ize ngakumina ngoba buka nansi le ingaka ngayikhulisa lengane isho nini incane ngahlolwa yini ukuthi lena enye ingane nami ikibe nezinsuku kumina okay vele phela umthetho uyakuvumela ubaba ushadile ulobola kuyona intombi ingane nawe nelungelo eligcwele lokuthi ukwazi ukuthi ingane uyibona okay shothi sizame ama-social worker sengena khuluma nawo ngake ngakhuluma nabanye bagcina bethi bazosixhumanisa sikwazi ukukhuluma sobathathu sisocingweni baze banquma nedate babethe kuyoba umhla ka6 September kodwa ayingabona ukuthi hayi lo sisi lengikhuluma naye akekho esigabeni sokuthi angakwazi ukukhuluma nalomuntu ezwe ngoba lo muntu mangikhuluma naye mina uvela athi ayikho lonto oyishoyo sizozama ukwathinta ama-social worker ngoba into ethinta izingane ephathene nezingane nje idinga usindlela kahle ngoba izingane ezinelungelo kufuneka livikelwe ngayo yonke indlela sizozama ukuthi into ama-social worker asebenzisana nayo nathi angenelele lolu daba lolu okwenu nibadala ninokungalingi ngeke singene khona ngoba bayithi nje uthanda lisekho yena impela njengoba umbuzo ukuthi kodwa wayeka kukhiphe lo muntu athi yenaye angithi lo muntu benithi manihamba naye edrobheni shothi uyayinyeza njengoba yeshe igebele eminyaka ngiyamvumela kuloko kodwa uma umuntu esenezingane ezintathu usuke esabhekile ukuthi angathola untanga yakhe sambuza impela ukuthi wathi naye wena udla ngolidala wena wona ukuthenga igrocery uzofuqa igrocery kuphela endlini uvale ushiye kanjalo angithi mawuzohamba naye edrobheni ngoba uyayinyeza ngoba uhamba nawe uzothula mhlambe yena ulapha ngiyabona into ukuthi uthanda nomuntu kanti awuthandi ukuthi ubonakala naye uthole unozenyeza mangabe uhamba naye ileyo nhlobo kanjalo kodwa kangazi ukuthi lo abaphile naye 5 years ngoba ubethi bashiyana kancane ukuthi kwenzakaleni ke ngoba phela bese ethola untanga yakhe mina bengesiyo untanga yakhe ngingathi lokho noma ke mhlambe kungabe kube khona okunye okusala okungilibalayo kodwa izinto nje ezingisuse kakhulu kwenza umthakathi ngingesiyo umthakathi ngoba mehambe yakulabantu bakhe bamanga ubuya esebuya ethi indaba engami esikhundleni sokuthi athi asambe siyofuna usizo endaweni ethize
Into yokubheka kubantu abaqamba amanga mawukuthi ukhonza ukuyakubona awuhambi wedwa uhamba nomuntu okuyena ozofika nilalele leyo nto hayi ukuthi uqhamuke bese uthi hayi kade ngiye endaweni ethize kuthi umuntu oyinkinga uwena. Hayi impela wathi uyempela yish. Ugibela imfene wena. Ngolunye ulanga ke ngicela yilokho. Ngamfonela ngathi hayi ake siye kumuntu ke mhlambe omaziyo wena ozofika asho inkinga ezikhona phakathi kwethu. Ngagibela ngangisuka oThongathi. Ngagibela ngaze ngazofika eNhlungwane la sasizoficana khona. Yeah. Mangifika eNhlungwane ngafona ucingo selungifake ezihlahleni. Akasatholakala phela ukuthi ngiyozwa lento ahlale izwa yena mehamba yedwa. Ungathini mhlawumbe singathi sicela ukuthi nihlanganise nawo mama. Ukuhlala kanti nixoxe na. Ngingafisa ukuthi ngoba kukhona la khona efaka abanye abantu njenga nakwa umkhongi loya wakhe. Uye lo wafaka inyongo kumakhotshana mhlawumbe angake naye ayichaze. Baba khona impela nawo. Baba khona. Kho anti bakhe bathatha njengabakhwekazi bami njengoba ethi mina ngibe ngikhulume no anti bakhe kanti yena akakufundi lokho. Onsaxhumana nomndeni wakhe. Bekade ngixhumana ngakiyeka ngoba ngibone ngathi kudala ingxabano. Kuyena mana ukubona umndeni. Kuyena phela ngithi bona bafike bamtshela ukuthi awumkhonyana kade ekhuluma ethi mase ebuye ngapha kumina usebuye useyindlakadla ukuthi mina ngixhumana nabantu yena angaxhumani nabo kanti mina laba abantu engilobole kubona. Yazi into ngiyibuza leyo ngoba isikhathi esiphila kusona njengamanje 90% wengxabano kusikhona phakathi kwabantu ababili beshadini bethandana. Isuka ithinta nomndeni. Yeah. Nehlobo zabo especially kulabo suke beshadile. Yeah. Ulobolile wena kulomndeni wakubo. Yeah. Waqeda nabo bakuganisela. Yeah. So njengoba sekukanje njengamanje. Ngicabanga ukuthi nishade ngomshado wesintu. Yeah. Asazi noma idivorce ikhona emshadweni wesintu. Ukuthi ke singayigcini ikhulume emakhosi ombeni ngapha nababili naye imndeni. Yeah. Iyadingakala naye ukuthi nje njengoba uhamba nabaneweni nje la enkulu nani bekhona nawo umndeni wakho bekhona ukuze bazi ukuthi ngempela esasikuhlanganisa thina simndeni. Nakho impela ngathi kuyaqashuka njengamanje. Yeah. Yabo noma ke singeke sisangena mhlawumbe bakhona ukufuna kube kukhulunywa mhlawumbe ezibayeni noma emsamo ngoba ngokwezulu bathi uma uthelwe ngenyongo ngisho ngapembela ukubheke ipode lakhe ithuna lisokele lawo uganele khona ngoba egcineni uzohlupha bangabe usufile. Yeah. Njengalezo because miningi imishado eyesintu yebo divorce esinome kanjani. Yeah. Ubone impela ukuthi ngikwazi umuntu lo ngithabo kodwa manje uyabona ukuthi useyiphile yakhe impilo indoda yakho ikhona iyaphila. Nendoda ngapha nayo ibhekele kodwa inawo amakodo ukuthi egcineni angabe sengathi mhlambe lento inganekwane ukuthi hayi boma sefile lo ufuneka buyazongcwetshela nawe makufuneka ngene esibayeni nabaneweni noma mhlambe emsamo niyobiya ukuthi hayi ke umakotweni isidobo sesibeke phansi waphuma wahamba. Yeah. Ngicabanga ukuthi kosiza into njengalezo mhlambe nanikwazi ukuthi sinishiyeni imndeni kodwa izwane imndeni kube ukuthi phela abantu abawu2 ibona sebethe ngoba iniyena babili enhlanganisele imndeni nobabili. Yeah. Uma bengakwazi ukubathola nabasekhaya koNyamboza nasinankinga neteam yami singafika nje thola indawo uma singafika ekhaya kuzohlala phansi ikwazi ukuthi makukhona kusangalunga ngoba nawe nelungelo ukuthi ingane yakho kwazi ukuthi uyithola ukuthi ngiyithola. Yeah. Angahambi nezingane ayohlala emahlele khona nezingane zingakwazi ingane ukuthi zibone uyise. Yeah. Ngoba lokho sekwenza manje nawe ukuthi enganeni yakho ube umuntu omubi enganeni. Ngoba phela angikwazi mina ukukhuluma enganeni okubi ngami mhlambe ikhona indlela ethize angibeka ngayo ingane engazikhule nakho. Ile nto ke ifike yimbi ngoba kubona abantu abathandana ama kunengane phakathi gcina sekuliwa ngezingane. Yeah. Akungaliwa ngezingane. Ayivikelwe ingane. Yebo. Ngoba zisuke zakhiwa abantu besuke sothandweni bejabula uma bakhe ingane. Akungathi mase kungasazweneke bese kuliwa ngazi ingane zithola ilungelo lazo zimazi umama zimazi babwazo zilazi nekubo futhi begcineni zinekubo lesingane. Yeah, hayi. Kona kuyiqiniso ngoba njengoba ngisho ngithi ngake ngingalithatha igxathu eqaleni lokuthi ngibiza abakubo. Yeah. Kodwa abakwethu mina babengekho.
Mhlambe ke njengoba ke into isikhuleke yazi abe inhlekelele engaka sengaba icebo elihle lokuthi abaphinde futhi bacelwe. Na ngakujabulela futhi ukuthi kube khona laba o-anti bakhe kakhulukazi. Akhona. Ukhona. Ukhona futhi ukubeka. Impela ngiyafisa nami ukuveza ukuthi enkulumweni esiyibonile lana ku YouTube umakoti wakithi ezela ngizothi mina umakoti wakithi ke kodwa ngokuzalana ke ngithi uma umncane leya nkulumo leyashaqisa kakhulu ekuyikona okwenza ukuthi kusukunywe kanje ngoba kuningi okungesile iqiniso kuyona. Nalena ke yokuthelwa ngenyongo ngikhumbula kahle nendlu ngangimthelela kuyinyongo ngesikhathi ngimcola le nyongo encathi iyo le efakwa la egcinene esandleni le yenkomo ngakhuluma amazwi ngathi kuye njengoba ke ngikufaka le nyongo ngikuthela ngale nyongo le ngiyakuregister la kwaMthethwa usiyobuka la ekhaya kuze kube phakade noma ungayaphi uyephi kodwa nowala ekhaya ngasho lawo mazwi lawo washaqisana kodwa ngiveza ukuthi inyongo ngayithela enganeni noma kumakonjane engazi ukuthi ngangakwenza kanjani lokho ngayithela kuye uqobo ngakhuluma lamazwi kade ngiwasho ukuthi uyaregister la ekhaya manje konke lokho ayikusho akusile iqiniso kuyiphutha ngoba umbuzo nje osobala uma ngathiwa ngangithi ngifaka inyongo enganeni wayengathula athini yena nabantu nje endlini babezothulelana bengakhuzi cha akukaze kube njalo ngayifaka kuyo uqobo engicabanga ukuthi lezi zinto akhala ngazo mangimlalela ku YouTube uhlushwa nayilokho mhlambe kuthi wathelwa ngenyongo yalapha kwaMthethwa kodwa futhi uhamba nayo lezi ndlela ke ayihambayo ngendlela engibuka ngayo mina kodwa inyongo nje ngayithela kuyena uqobo bese ngiphinde futhi ngicele njengomkhongi ukujobelela nje ukuthi ngiyafisa ngiyabonga nje kakhulu ukuthi nisinike leli thuba saba kaMthethwa njengoba mina ngangumkhongi nanangu ubaba omncane kuyena oganwe uye uma omncane nje obayela ngoba uke wakuveza eqaleni ukuthi maningi amanga social media sisetshenziswa abanye bayisebenzisa kabi nokuspread amanga ngiyafisa kakhulukazi kulento ye-GBV engikhumbula ukuthi kuwe wayithinta lapha yana kuleya video le ezelana ezosho yena uma omncane ukuthi cha ngiyafisa ukuthi abantu mhlawumbe amehla avuleke kakhulukazi nawo kulabo abaphethe umthetho ziningi izinsizwa ezisenkingeni ngamanga akhulunywa abantu besimame ziningi izinsizwa ezisenkingeni ngiyafisa lento icutshungulwe ibhekisisiswe ngoba iyaliqeda izwe ngaphandle ukuthi yakhelwe vele ukuzoqeda ngathi thina abantu abamnyama abantu abaningi la besimame sekuyi-weapon sekuyisikhali noma ikhali lento ye-GBV ke kungilimazeke mina ngiphila nabantu kakhulu ngisebenza nakubantu khona abantu besimame nabesilisa ngiyaba-understanda kakhulu kodwa ke kungilimaze uma khulunywa nge-GBV bisibhekiswa engathi abesilisa abahlukumeza abantu besimame nezingane kanti ukuhlukumezana yebo kukhona yonke indawo abantu besimame nje khona abahlukumeza izingane zabo kunengane manje njengamanje ezilimele ilinyazwa woma bazo kunamadoda nje manje asenkingena lenyazwa womkawo manje lento yokuhlukumezana kungazi ukuthi abantu besilisa abahlukumeza abantu besimame kushunyelwa lelo vangeli ekubeni kunabantu besilisa njengoba bamncane echaza kanje ngufakazi ngikhumbula ngizosho okunye abangesakusho ngikhumbula ukuthi ezohambisa izibizo wawusuphela umsebenzi kanti usuku selinqunyiwe kusho ukuthi nangale kwamakoti sebememile wayeseyikhalela ubamncane ngikhumbula sasingenhla kwesibaye ngitshela ethi isibanibani engibiza ngegama nginenkinga la sesixabanile lapha noma umncane wakho ngoba wahlala ekhaya bengakashadi ngithe mangimtshela ukuthi ngisenkingeni izibizo cishe ngeke isaqhubeka ngoba phelile umsebenzi anginayo imali
uthi ke waphendula ngokuthi mayingezi ngalelo langa eselinqunyiwe engicabanga kwakumhla ka28 September 2012 ngisangiyalibala unyaka kanjalo nje uthe wayesethi ubamncane uthe mangabe lezi ibizo ngingayilethi ngaleli langa elinqunyiwe ngingaphinde ngiyiletha ngisayifuna mayingezi nje ngalelo langa so leyo nto leyo kuba mncane njengomuntu ephelele umsebenzi yamhlukumeza kakhulu wayengibikela ngingane kakhulu baba omncane kodwa wayengibikela ngoba ehlukumezekile kodwa ngizama ukuveza ukuthi lento eGBV ngiyafisa abathola ama platforms okuyikhuluma beyishumayela bayishumele ngeqiniso ngoba iyodwa iqhatha abantu ukuthi kube ngazuthi uhlangothi oluthile oluhlukumeza oluthile ayikhulunywe ngeqiniso bashumayeleka ukuthi kuhlonishwane emshadweni nasothandweni kuhlonishwane kungabe ngathi uhlangothi oluthile olupoison ngiyafisa mhlawumbe iyoncipha lento yokuhlukumezana uma izokhulunywa ngeqiniso ingakhulunywa mhlawumbe ngeinhloso ezithile amadoda ayahlukumezeka bakwethu njengoba nabantu besimabehlukumezeka mhlawumbe nezingane ngizama ukuveza lokho kodwa ukuthi okuningi okwakhulunywa ngalela la ngakusile okukhulunywe uma omncane la akusile iqiniso ngufakazi ngalokho okunye ngiyakwazi okunye kangikwazi nje oboba omncane echaza ngoba okwabo bobabili ngithe angiveze lokho nje njengomkhongi mina ngacola umakoti ngangeke ngicole ingane umakotshane khona yena ngimazi ukuthi uyena ozoshada ngiyabonga Siyabonga. Hey, cha sathuka nathi impela sabeshwama ukuthi hawu umkhongi thwani thola umakotshane bengithi uyeke umakotshane nihamba naye sesinamnyama ngaki oh bese ngithweni umakotshane thiwe emncane umakotshane angithi ngithe uyimpela hayi ngasiyasho ukuthi awundodakazi lebo hayi indodakazi cha nangu unyamboso omdala yeah ngoba ithini abakhona zabakhulu oh ithini wena ukuthi umkhona zomkhulu ngisho emncane zele kuthiwa umkhona zomkhulu cha nyambosa senifikile baba okay senifikile nyambosa sicela ukuzwa la mhlawumbe khona ufuna ukubeka ukuthi uthini ngomne wenu uyingane kakhulu yeah imina sengikhona ekhaya ngimdala kuba futhi bonke sebangishiya uyena lo khona umfowethu oseyingane nomunye ngangiyamangala mina ukuthola ukuthi umakoti ekhaya kwenzakalani ngoba bele ngibuza mfowethu umakoti uphi athi besebenza ya uyasusa emsebenzini kuhamba wazahle mfowethu cha ayilona asabonisani ngehlelo lodwa ngihlele nje ngigcina ngingasamazi ukuthi kuphi lekho umakoti abangasitshena lutho ukuthi unenkinga nomfowethu okwakufanele phela azaphumele ngaphandle asitshene ukuthi ube umfowethu umphethe kanjani nenkinga kanjani nalokhu ukuthi seneyingane ayizele ngaphandle ngezona ezomfowethu angiyaqala mina yaqala ngoba ngazi mina ukuthi umakoti omfowethu eyolotsholwa ngangikho khwanjiswa impahla ngangikho kodwa kwangithusayo futhi nami wayalwa sengathi umuntu osephuma emshadweni esafika ekhaya kodwa sayikhuluma sisodwa engekho kodwa umfowethu sesimtshena kusisasifana nomuntu simhlebana uthi lo makoti oyalwa kangaka ikhanda lakhe linjani oyalwa kangaka kwenzekeni sabuzana sodwa ke sesixoxela nomfowethu wesekhona omdala olanyo omdala uthi bafo ngifice enye inkinga lapha asazi ukuthi kanti lo makoti umhlobo nakho ke sigcine silibonile ikhanda lakhe ukuthi weyalelwa lezi inkinga zona isalukwa sami yala kakhulu sakhona ukhulu wakhe simbiza ngegama sigcwele indlu abantu bakhona kubo kwaso la kubo kwakhe begcwele indlu ngoba uthuthuva mangilusho umfowethu masalikho lwaqala ebusuku sifika khona sathola ukuthi asezwani no aunt bakhe awu
kodwa sangazi sangafuna ukuyingena ngoba asizile ngale yebo sila kodwa sakuthola ukuthi uyakhala ngale asezwene no-antibak asingazi ukuthi kwakubangwa hey ukuthi sakubuka ukuthi hey namanje nangisho ukuthi ikhanda lalo makoti alivange lalo alilungile kodwa ngiyofisa babe khona bakubo ngibe khona nami sikhulume nje ngiyokubeka futhi mase khona ukuthi nani sifihlela naze nathatha inkomo zakithi zonke nangasho ukuthi inganeni inhlobo nsihlule ngoba fana abantu abantshontshe inkomo kwahamba iphuma inkomo ihamba ngenyaba bayitshontshe bangasitshela ukuthi le ngane yabe sibehlulile bilokho nginakho siyabonga Nyambosa ngicela sivale la ngoba nakho umuntu usazozama ukuthi ake sihlele nje nani nokubambisana nayo umakoti sithole imndeni naye abe khona sikwazi ukuthi ke ikhulumeke ukuze nathi njengenhlaka nithuleleni sithi noma sihlehla sibe sazi kodwa ukuthi sizamile kangamandla ethu kwakwazi ukuthi kulungisekayo okubona ukuthi ngeke kusalunga kuyeke kanjalo kodwa ke nikwazi ukuqhubeka nempilo siyazwana kakhulu nesimo obhekene naso nokuhlambalazeka nje ukuthi ubizwe ngomkhunkulu Thiyo Nyamboso nokuhamba lapha negubhu lapha Ushuthi sekufanele phela manje ngoba ngeke angigeze sekufanele ngigeze mina ngoba usengcolisile impela nanosibindi sokuthi ke uvele sikubona ngempela ukuthi awazi lutho ngoba phela kuthiwa thatha lento iyaphileka Dume notime njengalo ukuthi wathatha lento le ayinamngozi kuthiwa kusho kanjalo kuthiwa kusho kanjalo angithi ke mangihlambuluka mkhwanazi okunye kwangigqilaza kakhulu emphefumulweni ingesikhathi usuthi ayisho ukuthi wena wagana iphara uqama ungena emanzini uphuma unjalo mkhwanazi uyazi ukuthi ngangikade ngenza 6 to ngangizophuma u6 ntambama emsebenzini kodwa ngagibela embhedeni ngalolu suku ubuthonga bufika ngikwazi kwasha u2 ngicabanga ukuthi kuNkulunkulu ngoneni kangaka Nyambosa cha umndeni wakamthetho angixoxe nje kubafa phela umuntu usuke ekhuluma ngendlela umuntu asuke ebeka ngayo losiza libekayo kunamazwi noma ngathanda ukuthi mhlawumbe ukuveza ke inkolo but lawo mazwi kunenkosi enkulu inkosi yoxolo esawezwa ngawo amazwi njengalawo ukuthi kwakade wayishumayela ithi kwakhona uxamo ngisazi nani isilwane imalasi so manje umakoti mayebeka ukuthi lo muntu uyasonta yabo kodwa wenza izinto ezikanje kwabuya lawo mazwi inkosi enkulu inkosi yoxolo ukuthi kushuthi phela wena awugananga umuntu futhi ugane la mazwi enkosi enkulu yayichaza ukuthi kwakhona uxamo ungena emanzini uyocasha uphume nje yabo angithi ke unothi waphuma unensile engaka wena athi bengesile ukuyogeza bengiyocasha angithi ke ngize kuze ngingenelelo nje ingoba masiphikisana ngize ngigcine ngithi sengithi mina kuyena hayi mina ngikholwa ngiyicashele nje esontweni ngoba manje angiqondile ukuzisho mina kodwa ngisho yena ngoba makade kuusuku lesonto ngiyamfonela ngimbuza ubuyile nje esontweni athi cha bengayile kodwa endlini kunempikiswano yakhona ekhombisa ukuthi phakathi kwethu khona ungathi akawazi umnyango wesonto wena nje kuthona usonto wena unugaya imithi wena masake imithi wena yabo uyinyanga nje futhi nje ithakatha ethwele yabo so manje makulokufakwa nesonto phakathi bheka ukuthi lo muntu uchazwa kanje futhi impela lesonto kanti esizana nenkosi ikhala ngabe bathakatha abagcwele esontweni la ukuthi khona abaphethe imithi yabo futhi ngomunye wabo lo ucashile wathiwa nje awusonto wena yabo hayi ngavele ngathi mina hayi yabona ke mina ngikholwa ke ngicashile sengisho yena ukuthi ngeze indlela inkulumo ngiyikhomba kuyena kodwa ngokumdidisa ukuthi impinga abisaya phambili kungcono ngumenza ajabule kakhulu ngiyilahle kanjalo hayi Nyambosa siyabonga siyashweleza lapho Nyambosa hayi ngiyakuthethelela sabantwana bandawole nathi sasibeka nje ngiyabonga ngiyakuthethelela ngiyabonga ngana kwethu cha cela ukuyibamba la nganza kwethu
esithemba ukuthi sizoba nawo ku-part 3 we-follow up la sizoba khona umakoti nazo zonke inhlaka zemndeni mhlambe nabo kwenzeka mhlambe noma singasifuna ukuveza phela nababe khona esontweni inhlanganiso mhlambe nabo singabathola nabo zibazi ukuthi mase kuqashwa kanje Mina ngambuzayo ukuthi uyamthanda hawu nyamboza uyiphoyisa futhi hayi konke umkhongi ngapha nyamboza uyiphoyisa ngapha nyamboza mina ngambuzayo hayi siphela siyoba khona siyathokoza siyabonga ngitshela kusengisa hayi sohle sobehlala nazo ingxenye sihlele nawo nonke ngizobe niphefumula lakhe nisuku ngikuvumelana sonke usuku ingabikho umuntu angathi uyazona ukuze kuthinteke zonke inhlaka edingakalayo nanokuthi ke mkhonazi le number le engikufonele yona njengoba ubucasuke ekseni ngiyaxolisa kulokho uthe kodwa lo muntu ofona ngalesikhathi bengiqale ngabo 4 njengoba wawuthi angofona ngo4 manje ngiyabona nesikhathi siyangishaya nangu mkhwanazi ifona iba noma sesile workshop hayi siyafona ilutho angixolise nyambose abantu ba-understand asinalo uchazo la kathweleni ukube kuthiwa mhlawumbe sesinenoqhaza ngabe sinabasebenzi nasabakwazi ukubamba iy'ngcingo zenu nokuphendula ama-email no-WhatsApp nqaba nakwazi ukuphendula nanokuthi-ke into eshayo nokuthi ne-office asinalo sishawa yilokho-ke yabona njengoba sishutha njengamanje angazi singangaki ifoni le athi sikwazi ukuyibamba njengoba sibhizi sishutha kanje yabo umuntu uzonga-understand mhlawumbe singashutha abantu mhlawumbe bo-7 ngosuku nibathi nibona athi shawa mama laphambi kwenu mhlawumbe sithi basande kanje asikwazi ukubamba ifoni yabona umuntu afoni omuntu aze afone ngesikhathi somndeni thothi sengisekhaya-ke mase ngilele avele afona ngabo-1 abanga-understand mase si-right sesinalo uxhaso soba nabantu abazokwazi uku-athenda zonke iy'khalo zenu le nifona ngayo ni-WhatsApp ngayo ama-message ama-inboxes ilokho nyambosa hayi kezwakala siyathokoza Ngithi mina siyafisa bandle ngathi ngalithola uxhaso ngoba siyafisa ukuthi uxhaso ngathi ngalithola ngoba ngibona uhlelo lwenu noma ithuleleni njoba niyenza babomkhwanazi hayi into enhle kakhulu ngoba lezi indaba noma lezi inkinga bezikhona phakathi kwamamncane nobamncane bezovela mhla kabani yabo seyiveleke izokwazi ukuthi ixazululeke usengaqhubeka nempilo yakhe noma uyaqhubeka nempilo yakhe kodwa yonke into isiclean so nje sibonga kakhulu engathi ningalithola uxhaso kuzosizakala abantu abaningi kakhulu siyathokoza siyabonga South Africa siyayivala nisale kahle emakhaya